Ngiyakhetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Nkosi yamakhosi, ngiyabonga. Ngibonga kuba khona kwami phakathi kwalo muzi waseJudiya. Engibona okukhulu engeke ngazi ukuthi ngakuchaza ngithini. Uma Shembe ingcwele ngibheka emuva ngingazi ukuthi ngoze ngibone into enkulu kangaka. Uqala kwami ukufika kulo muzi noma ngangisemncane cishe ukuthi kulapha eminyakeni yo-19 cishe ukuthi babo 1944 noma 43 ngoba ngangakangeni nasesikoleni. Izingane-ke kuqala zayingena seyikhulile esikoleni ngoba kwakuluswa iy'nkomo. Futhi-ke okuningi nje kwakushiwo ngabantu uma uyofunda esikoleni uthi uyofundela ubusosi. Uthi omunye umuntu kimina umfowethu uthi umfowethu ufundisa intombazana nje sengikhululeke senginengane esifanele lokuya emacollege. Yayiye ecollege ngalowo nyaka. Uthi-ke ufundisa ingane nje uyobuyelwa yini? Uthi na umfowethu usho ngani? Uthi ngisho ngoba izohamba iyogana. Ngithi-ke mina hayi ngifuna lokho phela. Uthi mayiyogana ihambe kukhona ekuphetheyo ngoba angazi phambili la yakho ukuthi kuyoba njani. Zikhona izinto zenkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Ngangingazi ukuthi ngiyokhula ngize ngibone into enjengale. Ngizocela nje ukudlula engomeni ekhulu. Ingoma ekhulu. Siyobelitha sinethemba
izikhonzi ezinhle zenkosi yezulu nomhlaba. Lesi sihlabelelo uma bengitshela abadala ekhaya bathi sasihlatshelelwa uBhombela umqali wendlela. Uthiwa ke wayesuka khona la ekhaya eJudiya lapha entabeni zaSongoye esigodini okuthiwa kwamanzi amnyama emzini wakwaDube. uDube ogama lakhe kwakumfumbi babamkhulu lo. Ibutho lakhe kwakuyimbokodebo. Kodwa ke wayengasekho ubaba omkhulu ngaleso sikhathi mabesha abadala. Hayi nami mina nje akhulunywa ngami ngangekho. Khuluma engikuzwayo. Ekusho basekhaya. Yathanda ukuba noma ngaqala ukuyikhuluma lento kodwa abaningi kabakwazi futhi nezizukulwane nabakhulayo kufanele bakwazi umlando ngoba lokho kwenzeka njengamanje nje bayakubona kodwa khona bazange bakubone futhi bakuzwe ukuthi le kunjenje kusuka phi la kusuka khona. Tshwake wafika uBhombela lapha entabeni zakithi esihlabelela lapha bamhlangabeza khona bamfika esihlabelela lesi sihlabelela abantu abadala ke bayakwazi ukuyilonda izinto futhi abantu abadala bayakwazi ukuyibamba bekwazi ukuyibamba into yize babengafundile. Ngoba mina umama akasazi isikole kodwa uyena wayekhuluma ngalokho. Izinto kubo zazihlala bengayibhali indawo kodwa ihlala kubo nje ngaphakathi abakubonile nabakuzwa. Ukufika kwaBhombela ke endaweni yakithi empeleni wayesuka la khona la eJudiya kade kufike ubaba ehamba nomzala wakhe uHluhla. Bakhona uHluhla abakhe ngale khona enkosini umzimela emaceka sekuyinzalo yakhe ke uHluhla. Lo Hluhla kuthiwa ke waye umzala wakhe ubaba wakhulela khona ekhaya konina kwaDube ngoba wayeshonelwe laba bafana bebabili bashonelwa uyise bebancane. Unina kwaku uMaDube wayesehambe yogana kwenye indawo sasala lezi ngane wabamkhulu waseyixoxa ke ixoxela ke kuye wayikhulisa. Ukufika ke uBhombela kwakade kufike ebona ubaba na umzala wakhe uDludla befike khona la eJudiya. Uthiwa kwagulwa ekhaya ngalezo khathi ke owangakabi khona udokotela nalazo zonke lezi zinto ezikhona nabathandazi nani abakhona abantu ababizwa ngobathandazi. Angazi ukuthi thina kasithandazi
ngoba thina sithandaza njalo. Thandaza ekuseni, thandaza ntambama, thandaza kabili ngeSabatha. Kodwa sibona lutho. Wafika ke lokhu bona babe kuzwile ngoba kugula sebelaphile kwehluleko sokuphuma inkomo shona ngapha bashona ngapha base bezwe ukuthi hayi ukhona umuntu okuthiwa uShembe ake niye kuye nizomthola ngapha kwanzuza insingweni beza ngalokho obaba la eJudiya impela kuthiwa bathi mabefika la bafika ekuseni behamba ngenyawo uyanxumleleka nje kongakabikho moto kungakhuluthi babe ngagibeli kahle malalikho noma imbongolo uma befika la abantu bekhona la basho kulabo abantu ukuthi size kanje size kuShembe hawu basebenzi labantu hawu inkosi ibikhuluma ngani izolo ithi khona abantu abazofika laba bantu abazofika la kuyagulwa ekhaya laba bazofika asazi ukuthi ke ubani wayesebikile kuphombela ukuthi khona abantu abezayo bathi ke mabesho abazange bakhulumela bafika balinda engakaphumi endlini uma sephumile base beyasondela abakhuthiwa abakhulumanga uyena wathi madoda ngiyazi ukuthi nihamba ngani kuyagulwa ekhaleni ngakho ke buyelana emuva ngiyeza lapha khuluma ngoShembe sikhonzile enkosini khuluma ngento engingaka nje engiyaziyo angiyibonanga ezinye izinto akukho okunye njengengakubona noma okwakwenziwa kwakwala sihamba ngikumbula ngomnyaka sengifunda esikoleni siyasuka lapha siya kwesikole siyodlala ibhola khona sathi mase siseduze kwalesi sikole ukuthiwa ikwabhodweni khona hayi sawela umfulu ukukushe kwase kuyahlalwa base bekhipha amafutha abafana engihamba nabo sebegcoba esilwane lesi okuthiwa uzothi uma ugcobe wona uma laba abanye bethi bakubamba bashelele kwasho ukuthi ngabe ungcono ukuthi ke kwakungamafutha enkomo kodwa lokho ukuthi angikwazi ngoba kwakungeke ekhaya kaba akwazi ube khona kuzobe manje futhi akusekho ngisho endaweni ke manje ngempela ke bantu mabesuka la bahamba babuyela emuva ekhaya ngempela kuthela ngithize ngazi uma wayengumele nosuku base bebona abantu behleli buqamama nasekhaya laba njenganango umvangeli nje umvangeli ungale kwamahlathongo lo kade engifundela incwadi kodwa ke uyalazi leli thempeli manje esikulo liseduze kwasekhaya babehleli lapho uma uwela ngemfulumanzi zamnyama uwelele ethempelini khona manje uthiwa wayehleli khona ke babona belapha ngasehlathini base beya laba abantu abahleli lapha kanti uye ubhombela ikhonzo zenkosini bathi ke
abadala wayehlabelela lesi sihlabelelo. Yikho ngeke ngisihlabelele njengoba angifuni umlando uphele ngoba sasingekho thina kukhona abangekho abangakaze beswe bona nje bakithi uthi uShembe wafika kanjani kule ndawo wafika kwabathandazela abantu basinda base beyaphenduka wayesebakhele ithempeli ngenhla kwasekhaya bababhabhadisa la emfuleni umanzi amnyama useduze nje umfula kodwa isiziba sasiseceleni khona indawo eyisithanda ukuba isihosha umkhulu nje kamvangeli wakithi umthembu wayesazi leso siziba sasibizwa ukuthiwa besibizwa ukuthi isisiba sika Shembe wayeselakha ke senikezwa indawo yethempeli lasuka lapha esihosheni lenyukela phezulu ehlathini nje ongoye eduze kodwa phela lapho wakhoba khona leke umuzi wasevela bahleke kodwa kumuva uthi uBhombela bathi abantu bawusala bebuza ukuthi kwakwenze njani ngoba lo muzi uyohamba usuke lempela ke wagcina wesuka lapho ngoba indawo yayingenhle kokusehlathini nje eduze kwehlathini namatshe futhi nendawo nje yokuhamba ingakwazi nemoto ukuthi ingafika khona kodwa iyakwazi nje hamba ukufika la lempela lahamba lasuka lapho kodwa ke sengibhekile nami ngabo 1940 bani wakujukela kwenye indawo lomzi wasevela bahleka yilapho kokuthiwa kwafika khona iNdiya elasuka eThekwini elahluphekile ngoba lingenabantwana uma lifika lize uShembe ukuswa sekusuka ekuphakameni baliyalela ngani baliphekezela yini ngoba kwakusahanjwa ngezitimela bafika ubaba omkhulu wathi akekho uhambile ule eThembalimbe kwasekwamthetho lahlala iNdiya lalala kwasa lalala futhi kuthe libantambama ilanga wafika uBhombela ikhonzezi njengosi usebuya phi le eThembalimbe kwasekwamthetho uma efika ufika uyabuza uthi liphi leli India elifikela bathi baba liphi lenkosikazi efikela bathi baba ukhona wathi mbizeni base beyambiza wayesondela lo mama wayesethi yini nkosikazi lathi indiyawo umuntu kaNkulunkulu mina hluphekile anginamntwana sengineminyaka engaka ngashada umntwana akekho umyeni wami usefuna ukuhlukanisa athathe omunye ozomzalela abantwana amandiya phela akafani nathi uthi mawuganiwe usuganwa futhi ikuphi okungcono uxosha umuntu bekuganile kunoba uganelwe phezulu kwakhe lo ikuphi okungcono makhosikazi
ukuthi manje uma lo engabathola abantwana ngimxoshe ngithathe omunye ozozala abantwana noma ngimthathe le phezulu kwakho wena onganabantwana. Ngoba phela la kithina amaZulu esikwaziyo uma ingane yakho ingatholi lutho lapha emzini uyukhiphenye uthi lapha angaze Abraham uthi Sara ushi esebenzini sakhe uthi umyeni wakhe ngicela uthathe ungithathele lo umfake endlini angizalele ngoba mina nginamntwana esebenzini sakhe. Uthini ke wena? Uthi awuphele umuzi ngoba uthi usana ingane leyo uyoyizalela la emathangeni ami uyothi uyizala nje bengiyithatha ngiyigona. Ngikhuluma ngento eseBhayibhelini kodwa ibikhona kithi thina abantu singalazi iBhayibheli. Namhlanje ungashana indlu naye lo uzokuzalela uthi ke uShembe umqalo wendlela uthi hayi wena nkosikazi abantu abakabekho la baphesheya kolwandle lapha nesuka khona awuyazi yanzima indaba kodwa ke ngizohamba mina ngwele ulwandle ibalande ngibalethe kuwe khona la uShembe lo ophambi kwethu ikhonzi Nkosi. Sithe kabi lesi sikhathi engikhuluma ngaso. Kwakuseyabanye abantu labo bantu abasekho namhlanje. Kodwa namanje sisakubona thina kwenzeka la. Afika umuntu azocela uzocela ingane uNyazini. Luthi uNyazi uzoyithola ingane. Wayithini uBhombela kukhona uBhombela wayekunika khona asizwa komama ukuthi uShembe wanginika ukuthi ukuze ngithole ingane cha kwakuyizwi konke Nkosi namanje lisekhona lelo zwi liyasebenza namhlanje. Uthi ngizahamba ngwena ulwandle ngibalande abantu bakho ngibalethe kuwe umntwana oyomthola kuqala ngoba umfana uyomqamba igama ukuthi ulwandle ngoba ngizobe ngwena ulwandle ngabalanda bayamazi nenkobe abantu abadala bayamazi umfana wakhe kodwa nengane zakhe baza nenkosikazi niyamazi nomyeni wakhe siyamazi ubandile impela kakhulu ephakameni. Khuluma ngoShembe konke oShembe kabababili cha munye nje kuphela. Amen.
ngeke umthole omunye kwenye indawo uma umfuna uzomthola la eJudiya amen ngoba akekho kwenye indawo cha akekho kwenye indawo munye lento wayenza ekuqaleni esizwayo siyayibona nanoma nje namhlanje iyenzeka amen njoba sikhuluma ngalelo ndiya nje khona lapha emzini wasevela wahleka ongoye kuhamba inkosikazi yakwaDube engugogo wami ewumahluda ozala ubaba uyakhona kuwo lo muzi evela bahleke ngaleso sikhathi ke manje uhamba uyobika uhamba nomalukazana wakwakhe umuntu kaNkulunkulu wayengaphendukile yena ugogo lapho akwaphenduka khona nje ngathi ngeba wayigqoka izithathe ezimnyama nesheti elimhlophe wathatheka nje washonela uthele uthi Shembe ngakafiki uhamba ke manje nalo malukazana wakwakhe umuntu kaNkulunkulu babefunda lapho uShembe ikhonza izinto enkosini wathi mayefika kuleli izwe wathi hayi mina ngiyinceku kaNkulunkulu akazivezanga akazishongo yena ukuthi uNkulunkulu cha wathi mina ngiyinceku kaNkulunkulu ngisikhonzi senhlupheko ngoba ngempela njoba athe uyisikhonzi senhlupheko nje wayehlupheka ngempela ngoba wayehamba engazi la eyolala khona njoba kunje uthi ke lo nkosikazi lo umuntu kaNkulunkulu nangu malukazana wakwami unaba abantwana kodwa abantwana bamantombazana ngakho ke umusa ngizokuba nawo ngizocela nje uba athole ingane yomfana kusho le nkosikazi yakwaDube ewumahluza uma uphombela usethi hayi wena nkosikazi awudalelwe abafana udalelwe amantombazana odwa kwaze kwazima kodwa ngoba nakho uhluphekile ngizokuzamela uyomthola umntwana womfana uyoba munye akubakho omunye futhi uthi uBhombela siyobanzala bephilile thina bakholwa izwi lakho lo nkosikazi wakwaDube akukho abuya nakho ekuphethe ngesandla kulo cha uyophalaza uyokwenza njani uyogcoba wabuya nani nezwi nanamhla khona izinkosi kunjalo siya lapha singaphethe lutho sibuye futhi singaphethe lutho siphethe ini izwi phethe izwi namanje lelo zwi lisekhona uyabona nje la uzobona nakusasa ukuthi akuzukuba yithi esigqoke kanje kuphela silandelani izwi
awubuyi uhamba uphethe kuthiwa uyophalaza uyochatha uyokwenza njani cha awuchathwa la azikho izinto zokuchatha uyayifunela wena lapha umsuzukwane nani yabo Nithi-ke izwi wena nkosikazi awunabo abantwana babafana udalelwe amantombazana odwa ngoba nakho kodwa ngoba nakho uhluphekile uzokuzamela uyomthola umntwana womfana uyoba munye akakubakho omunye futhi uye lo mfana okhuluma amen uye lo khuluma uPamela usuka ephakameni ku-1930 oku-1935 angazi noma ngiyaphosisana uyehla uzanena wehla station emthunzini uhamba nezinyawo uya enelisiwe ezofika dlule abhekele aze afike enyakatho uma efike enelisiwe uthi uthuma umuntu wena hamba uye le ongoye evela abahleke ongoye uyobiza inkosikazi yakwaDube ukuthi mayise nengane leyo yomfana engumsebenzi wezandla zami zikhonze ezinhle njoba ngilanje ngenele angidinge lutho futhi olunye cha akukho kunye kuphela engibambelele kukho uShembe kuphela amen yahamba le ndoda ithunyiwe doza ngenyawo shona liphezulu ngoli isuka phansi elwandle niyakwazi nelisiwe abantu yafika yakhuluma lo muntu lonkosikazi uMathulu uthatha ingane phose emhlane phansi elwandle ufika lapha sekuthi yokushonela wathi ebika lo muntu baba usefile lo nkosikazi wayesethi ngenise wangena la wayeseyithatha uPhobela le ngane uthi ngifuna ukubona le ngane ewumsebenzi wezandla zami wayithatha uPhobela le ngane wayibusisa le ngane wayibuyisela kunina unina wasekhipha ibele encelisa uthi uPhobela hawu isancinda le ndoda engaka angazi iminyaka emingaka hawu uthi ke njoba ngithi nje uShembe munye munye ikozi ngoba uShembe kulesi siqu noma seshiya isiqu esekwesinye usakwazi lokhu ya akatshelwa umuntu uma usathi ke lo mfana lo ushingane iyancinda kodwa ushithi yasikhuluma phela yashi weqile nonyaka yayiminyaka lesibili mangingaphosile anga uthi ke le ngane le lo mfana uyosebenza nenkosi ezayo
ngiyathanda ukuthi ngikhulume lento noma ngake ngayikhuluma kodwa umlando kaShembe umuhla ukhona njalo. Lo mfana uyosebenza nenkosi ezayo kusho uBhombela kusho ingane encane ukuthi lo uyosebenza kanjani nini engakanani enzani akho umuntu owaziyo. Kuthi ngo 1955 ngoMeyi ilanga lipi lise emkhayideni seliyakhuluma nobaba Dube umfana wakho seqedile ukufunda khuluma ilanga uthi baba hayi ususeqedile bathamba umlande usekhaya umlande kwafika umuntu ntambama ngolesihlanu ubaba omunye thunyiwe ubaba uthi mamlanga sivuka ngesabatha samkhayideni ngesonto ubaba wangithatha wangisa enkosini ilanga lafika lathi wena mfana uzohamba uyosebenza esitolo sami le emampondweni emzinto kucebe khulu imanager lapho kwakucebe khulu wale kwaNongoma ulapha manje elinda lo cebe khulu wayelapho noma ke ngasekho ilanga laliswe ngobani lalizwe ngobani ukuthi ubaba omkhulu wathi lo mfana uyosebenza nenkosi ezayo khuluma ngoShembe Zulu akukho futhi okunye esingakukhonza ikhonza izinto njengokuthi sikhonza sikubonile kwenzeka ebukaleni kwami angikhulumi zona njalo indaba zakwaDube nizwa kahle cha ngikhuluma zakwaDube ngikhuluma ngoShembe ezikaShembe indaba hayi zakwaDube zikhona ezakwaDube ngayikhuluma kodwa kayidingekile la kimi ngoba edingekile la okukaShembe uthi uShembe zikhonza izinto enkosini munye ithi inkosi le phambi kwethu silapha enelisiwe ngosogcina sile nje mhlawumbe khona ithi la umhlangano uyavalwa namhlanje sesiyahamba sesibuyela ekuphakameni sesiyolungiselela ukuya entabeni ngalesa sikhathi kusele yiwanqwangu uthi ke izintaba ziyafana zonke ayikho intaba enomehluko kunenye intaba iba nomehluko ngoba sekukhona umoya oyingcwele kuyo sikuphi manje sisenzakazi sikuphi manje kunjani kena abantu basala lapha noma lwaphuma lo uNyazi lwaya lapha basala lapha abantu balandela umoya oyingcwele yiwo lo moya wawukhona ekuqaleni njoba isho nje incwadi ithi ekuqaleni wayekhona ulizwi
ulizwi wayenoNkulunkulu ulizwi wayeNkulunkulu yena uqobo lwakhe akekho futhi omunye uyaqhamuka akukho kwenziwe ngezandla akukho kuhlangana amadoda athile akuceba kwase kwenzeka cha uthi lapha ya akenhlehle ngiyele lapha kwaDube la ubaba mkhulu ehambile emhlabeni angimazi ubaba mkhulu njengoba ngishilo nje ngavela ngazalwa mina engasekho baba mkhulu ngazalwa engasekho baba mkhulu kodwa kuthiwa ubaba mkhulu sehambile emhlabeni wabuya wakhuluma la ekhaya lakhe ekhuluma ngomlomo womalukazana wakwakhe othile lo malukazana wayekhuluma ngayo ngoba sinazezi izinto za ngoba sinamandla ngoba singamadoda ngoba singaphikiswa kanti kukhona phela ukuphikiswa khona lo mama engikhuluma ngaye owayintombi yakwaNjazi uma ethanda la ekhaya ethanda ubaba omunye omncane uma esekhona ubaba omkhulu ubaba omkhulu uthi hayi alifuni ithonga lemzini wami wayemasi noyise kwakusofu wathi hey angifuni ithonga likaSofi ubaba omkhulu ke kuthiwa wayengaphikiswa akekho umuntu oyiphikisa nabafowabo abancane cha hayi wayithi mase chilo ushilo kodwa uma efika le ubaba omkhulu ukhuluma ngaye lo malukazana wakhe ngoba lo baba waze wahamba lotsholelwa ekhaya konina ebathenjini lapha ngasempangweni wahlala khona washona khona wayekhona seyibuya ke lo malukazana ebuya esala ekhaya kumfowabo omdala ubaba omkhulu uyakhuluma sebuyile ukhuluma ngalo malukazana kuthiwa bokuhleziwe ngaphandle komusi umndeni wakhe wayenomndeni omkhulu ntombi zazini sizwe zini amakhosikazi emaningi akukho ngeenkomo zini konke nje wayebizwa ngumnomzana uma uthi ke uma ikhuluma lo mama kuthiwa uhlezi ukukhulunywa wase ezwakala lo mama sengathi umuntu uvukwa idimoni uma ivukwa idimoni besamanga lithawu yini kumasibani wayeseyakhuluma ekhuluma ngezwi lomuntu oyindoda uthi hayi njengoba ngihambile nje emhlabeni angene ekhaya kusho baba mkhulu wayimbokodo bonke angene ekhaya ifike kulowa muzi okhazimla ngaphezulu kwelanga nenyanga kuthiwa isango lala uShembe ekhuluma lo mama ngoShembe ongakaze ambone engakaze anyathele nje naseyinkalweni zasongoza kithi uthi ngakho ke ngithi hambani niyongikhonzela nami ekuphakameni ukuze ngikwazi ukungena kulowa muzi kwasho ukuthi ukhuluma nje
abantu cha abezwe nje babayihlalele kahle babusa khulu kanti kuzothi egcineni hayi bese bancinza nesifo ngoba le ndaba ngithathe ikhephizo ikhephizo basebeyihlalela nje ke obaba beyibusela kanti uzobe sebancinza ngesifo kuthiwa kwabe sokugulwa ekhaya kuzokufika lapha ke behlulekile base besala ke lapho kusuka ngiqala khona bese kupombela nempela owafike ubaphilisa abantu lo mama nje ngikhuluma ngaye kalo baba angithi ukuba kwakuyi namhlanje lo mama asazi ukuthi wayophelela ngoba kwathi lapho lo myeni wakhe wacaca naye ecacele naye ekhawonina washona nje esazale ingane yodwa futhi kungentombazana wasemqoqa ke umfowabo waqoqwa umfowabo omdala wambuyisela ekhaya wambhasoba ubuye wacaca kabusha nje engasekho emhlabeni ngoba wayecacele phi ekhaya konina kodwa uthi manje acacele la ekhaya kwaDube sekwenza abazukulu anobheka madoda ngikhuluma ngamadoda hayi inhlanhla ngikhuluma ngamadoda nobheka madoda ingachitheki imizi yabafowenu nikhona wacaca lo mama ngoba kwakudingeka ukuthi bangacacele la kwaDube kodwa wawucacele ekhaya konina ucacise secaciswa abazukulu qoqani kungachitheki silapha bakhoza bahle emzini waseJudiya angaze ngibone lokho engibona namhlanje uma ngalo siyila eJudiya siyagezwa nango nyaka odlule sathi sisenkonzweni khona la ebusuku sagezwa namhla futhi sithe sikhona la sagezwa sihlezi khona sabaleka nje thina ngoba sabuya sazokhosela la cha kwathu lapha akukho ukubaleka phela abagezwe nje ngiyabona bona babe nensini eningi cha ethu yayingcosana ukuthi agezwe nje ingcosana mama bagezwe na inhlanhla futhi vele yagezwa lapha emvameni yabo thina hayi sagezwa nje kancane bagezwa kakhulu sikhona bakhonza bahle lenkosi yezulu nomhlaba sengathi uNkulunkulu engasisiza asiqoqele abantwana bethu babe seduze kwethu abantwana bethu bayabaleka kodwa uNkulunkulu
onamandla onke uzobaqoqa ngoba lokho esakubona ekuqaleni sisakubona namanje kumile ngonyaka esengukhohliwe uthi kwakuwumphilo wonyaka ekuqaleni kwami ngathola amantombazana azaba amathathu umfana engekho akwabi kuhle lo waqhamuka umfana uthe lenyanga ezisithupha wahamba ngakhumbula nje kwakuyinyanga kaMashi uMashi owawuse emzini lekhaya emzini waseKhamela ngahamba ngayo khona ngiyobika enkosini ilanga egula lo mntwana yasithi inkosi leli lolo enihamba ngalo thatha namba abantu ngoba usuvale umhlangano baya egenyezinye abathathe lolu sayisafika khona lapha egenyezinye ebusuku sabe sihlisa abantu lapho bomhlangana sasuka sashona ekuphakameni mangifika ekuphakameni yafika uma ngibika le uthi baba hayi ngizoyibona le ngane ngiyaye ekuphakameni esho eseKhamela uma sesifika la ebusuku hayi ingane le ayisidlulile lento buyona ebengiyibhekile kakhulu kodwa la sekuphumizwe konke izinto enkosini shambunjana uyathumela oma ababili labo ma omunye kwakudade wobaba omunye ezalwa khona la ezalwa uMdube uma ngomzimela hayi hamba batshele lezi ingane ukuthi le ngane benguyona yabo bekuNkulunkulu bebakhombisa nje bazomthola umntwana ozophila lo abamfunayo umfana uma kushaya uJulayi uthi mama uphi umkakho lo mfana ngani ukuJulayi noma sokuJanuary ngithi mina baba ukhona la ekhaya ekuphakameni ngoba ngangisebenza ekuphakameni uthi hayi angifuni ahlale la futhi angifuni abuyele ekhaya kini ngizokunika indawo lapho uzombeka khona kwaqhubeka insuku abuze ubungakho nje baba bukhona la uthi ngani ngathi ngisusela ekhaya yena ubaba wayethi uzontshela indawo engizomsa kuyo wathi mahamba uhlala eNtanda wahlala eNtanda kwashaya unyaka olandelayo uMashi ule entabamhlophe esikhodi wahamba nkosikazi naye emhlanganweni uthi ke uma ehamba eya lapha kubaba beyoxhawula ngoba qala ubethi mamuntu efika la emhlanganweni awuxhawula kodwa kusenzeka manje phela abantu sebebaningi usebuza ubaba inkosi ithi uthi hawu wena ntombazana sangikhohliwe kodwa umyeni wakho wacela ingane yomfana sekuzobahlala intombazana kuwe ubani umuntu okhona la oyisihlobo sakho uthi ke uMapiyela hayi baba lapha kulomsesingene esiheko kwaHadebe umama wakhona uMamthembu nami ngizalwa uMamthembu ngoba
umuntu uzalwa abantu ababili. Kungaba ingane uthi ifuze ekhaya konina noma ifuze kubo. Laba bantu bobabili ngathi bamphethe lo mntwana. Abasekhaya konina nabakubo bahlanganile. Nami okubi nje ukuthi umuntu abe nekhwe lakhe kodwa abebengaswani nekhwe lakhe. Ngoba akekho umuzi ngeke njengoba ngingokwaDube nje ngakho umuzi wakwaDube ngingedwa. Angiwakhe nomuntu wakwaBiyela njengoba ngawakha umsika baba nje nomuntu wakwaBiyela. Uthi ke ubani umuntu oyisihlobo sakho la. Uthi awusenkohliwe. Konje umyeni wakho lentombazana wayecela ingane yomfana. Kodwa sekuzohlala intombazana. Ubani umuntu oyikhokhona la isihlobo sakho. Wathi baba la wami sengenise kuwo wakwaHadebe umama wakhona uMamthembu nami ngizalwa uMamthembu. Wathi hamba umbiza wambiza lo muntu. Wathi wena nkosikazi hamba uyophotha intambo uyibuyisela sekufuna ukuguqula ingane kulo ntombazana. Kuzokwhlala ingane yentombazana kanti babecela umfana. uShembe munye. Yikho bona nje phela leli bandla lingahlukani phakathi. Ngoba munye umoya awukwazi ukungena endaweni eziningi. Naba ufunayo awukwazi ukuya kubo. Hamba uphotha intambo. Wayiphotha lo mama intambo. Wayibuyisa kubaba. Futhi uShembe ayakuthatha esithe akunike khona cha ukwenza nje obala. Na intambo kathi iluwa lo nkosikazi yena sisa nje kuye esandleni esisha. Asingenalutho. Uyiphatha ngaso lesi sandla. Kodwa sekukhona esekuhleli kulesi sandla. Sokusala kulento abayiphethe uShembe. Ezophilisa wena. Wathi sengiguqula lenga. Kuba kube umfana. Ukhona lo mfana. Uyena nje lokho ecala la. Khona umfana kalokho yana. Uyacala nje la. Noma kwenzeka la. Hawu. Umhloli. Umhloli sekungukuthi la. uShembe kufanele abe owenu nonke ngoba uShembe wazenzela yena. Amen. Ukuthi kukhona lapha ayodingeka khona akayudingeka ekhaya la kwaDube kuphela uyodingeka nakunoma ubani. Khuluma ngoShembe. Shembe yedwa. Ngoma sikhuluma ngoShembe sikhuluma ngomoya ingcwele ikhona. Asikhulumi ngomzimba. Cha. Uthi ngizathatha nje ibona na insizwa inhle cha asikhethe lona simbeke phambi kwethu. Hayi. Na. Uzomgcoba ngamapha amafutha. Ona. Nkosi yamakhosi. Bengithunyiwe ikhonze ezinkosi. Angenzi okwami. Nomnikazi unesikhathi sakhe. Ngicela ukuba
uNkulunkulu ngime lapho uyisele kumnikazi womsebenzi. Amen. Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe umfundisi osizimbusisi. Sizovala inkonzo yethu yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo sama-84 socela umvangeli uzungu wasensimbini asiholele esihlabelelo inkosi mbusisi. Kuze kusipha ngwangcwele. Inhle kangaka oyinkosi yethu
Asibonge.